Angibingelele. Mina Sibonelo Amasango engithi asibambisaneni silweni nezimo esihlangabezana nazo ezisenza sigcine endapha siba nezilonda. Kodwa ukuze sikwazi lokho asiqale sifundisane ngamathambo ukuthi umuntu usuke elimele ithambo ngaliphi ngoba leyo nto kunabantu abaningi abangayanga ema-rehab. Okuthi masuthi uyababuza usulimele liphi ithambo sothi umuntu akazi. Kanti ngcono uma uzothi mawulimala mhlawumbe abantu abazofunda alama video engwenzayo azi umuntu ukuthi mayelimele ithambile ukuthi elimele ithambile ukuthi lelo thambo limele ukuthi yini into emzimbeni yakhe esebenzayo uzubizwe ngo-quadriplegia, uzubizwe ngo-paraplegia. Nayo paraplegia usuke limele mama kumapha amathambo njengoba eqala ku-T1 kuze kufike ku-T12. Yabo, ngoba kuya ngokuhlukana ngey'gaba. Uyabo umuntu from la emahlombe uya ngala usuka la emahlombe la ku-T1 uye ku-T4. Loyo muntu loyo usuka la ovalweni uyaphezulu ekhanda uyezwa nezingalo zakhe futhi ziyasebenza. Phela into engasebenzi inyawo. Lo muntu iparaplegia loyo. Paraplegia. So abantu abakuthi we complete we incomplete. Fanele as much ulimala phuma esibhedlela uya mhlawumbe unezwe ama physiotherapy azokusiza bese wabuthi ujima kanjani akutshenge sakutshele ama OT. And then when into fathi uyenza uyimisele kuyona ukuthi ujime futhi. I-gym ibalekile kakhulu bafethu. Ngobani i-gym isuke ivusa imizwa. Ngoba isuke isikhohliwe. Umzimba usukhohliwe ukuthi mina kade ngisebenza kanje, kade ngenza kanje. Wena lama ujima uyawukhumbuza umzimba, uyawukhumbuza ukuthi kade ukwenza ukuthi ingalo iphakama, ingalo ithinte ekhanda. Kade unyakaza, kade wenza ukuthi lokho uyakukhumbuza. Kancane ama nerves ke vese ke slow ayisilima nje ngalokho uthi slow urecover. Yabo, kodwa the more ujima the more nawe amathuba amaningi umzimbeni wakho uthi uyi-complete uzowanzinyana uma uyi-complete. Uyi-incomplete usemathubeni ukuthi okuningi kusangenzeka. Yabo, yena lo muntu inyawo engasebenzi, ingalo ziyasebenza. Uyezwa mangabe etoilet kodwa uqala ungezwa. Nakhona fanele uma ujima umzimba uyabuya kancane thothi usuyezwa. Umchamo usothi uyawuzwa. Nakhona futhi umchamo ufuna ukuthi usheshe uchame ngoba nakhona uma uthatha isikhathi sakho uzoba ubonakala. Ingaphezulu lakhe ikhanda lakhe lisuke lisebenza kahle but usuke weak, engekho that strong. Esuke engekho that strong. Safatha gym semisi madampeli zinsimbi ukuze akhe ingaphezulu lakhe. Uyabo, ukuphefumula uyakwazi, ukumemeza uyakwazi. Akafani nomuntu osuke elimele kosi. Umuntu olimele kosi kunomehluko kuyena kakhulu udinga usizo kakhulu. Olimele kothi udinga lola sizo kabili kathathu bese yakwazi recover. Uyakwazi uyiphekela, uyakwazi esikoleni, uyakwazi ukuphusha i-wheelchair. Kanti labana abaphezulu bahamba imoto yabo ihamba ngama-motorized. If kodwa C mhlambe othanda ukuba strong from C4 C5 ngoba mina ngiyayiphusha, noma ngakwazi ukuyiphusha ngivimbeka lapha nalapha. Ngobani? I-strength anginaso, ngiyayiforsa yonke into, ngisebenza ngenkani.
yabo. Omunye umuntu uzothi uzonto wethe ufuna i-motorize ngayisebenzisa yangilimaza kakhulu ngokuthi end up ngikhuluphala, end up ngivuka amaspasm kakhulu, end up angasakwazi ukwenza lutho, ngasakwazi ukuyiphusha, ngasakwazi ukwenza lutho, mntana ngishiya ngabuyela kule i-standard le yasinda, but ngifuna ukuphusha yona, and ngiphusha la igcekeni elinotshani nendawo ezomaginqiginqi. Ngama wenza njalo ikwenza ube more strong. So ngifaka i-pressure ukuthi ngizokwenza lokho khona kungenzeki. So anginakho ukuthi ngibone umuntu oyi-paraplegia ethi akakwazi ukuphusha. Kungiphatha kabuhlungu ngoba mina if ngilimala kuthiwa ngangiyi-paraplegia abe ngiyajabula ngoba ngibona abantu abama-paraplegia abahambe kakhulu empilweni, ngoba uyakwazi ukugibela etekisini ahamba aye eThekwini, aye ePhayindane, aye kuphi la engafisa ukuya khona, yabo. Uyakwazi ukuthi ajime, ayimisele, akwazi ukuhlala yedwa, ayikho into emnandi njengokuthi ukwazi ukuzenzela yonke into wena uyiwashele. Mina ngisebenzisa umshini angiwashi, ngazama ukuyiwashela ngahluleka, ngazama ngenkani ngahluleka, kodwa ade ngiwasha strong, yabo. Ukupheka ke ngiyakusaba ngoba ngisaba ukusha, ngoba ngwazi ukubamba, yabo. So umuntu olawo othi 1 to T4 uyakwazi ukuthi ayipractice yonke into uzakwazi ukuyenza, yabo. Bese ke kuba T5, T6, T7. Loyo muntu loyo yena uzwa kufike la enkabeni, kuswa la enkabeni kuyanyuka kuze ekhanda, uzwa nje almost uzwa sharp. Kuswa la enkabeni kuya enzansi, uba unenkinga naye, kuye ngokuthi ke uyi-complete noma uyi-incomplete, yabo. If uyi-complete uyastrugglisha, uzohlala wheelchair. If uyi-incomplete uzozama ukuthi ujime as much as ulimala, jima ngendlela wajima ngayo, yabo. And then umchamo uyawuzwa, i-toilet uyalizwa, i-upper limb yakhe i-strong, uyayiphekela, uyaphila independent, dinge umuntu ozoba seduze kwakhe, uyakwazi ukwenza into eziningi. Iy'nyawo zakhe mhlawumbe ingezwa nje kuphela, i-toilet uyalizwa, umchamo uyawuzwa, impilo yakhe uyakwazi ukuphila njenga wonke umuntu. Uyahamba emsebenzini, uyahamba lento le ofunda ngoba bafundile abayigenge manje ezilimali isencane, umqondo ubuyile ukuthi no, esikoleni ngingaqhubeka ngoba baningi amagenge asefundile nama-jazz, afunde kakhulu. Ngisho i-quad, mina umuntu oyi-quadriplegia ofundile, yabo. So lokho singakusho sithi asingayibambi ngokuthi ngeke ngikwazi ukwenza ukuthi ngoba nakho ukuthi no, khona izinto esingasibamba, khona izinto esingathe asenzeni, ya. Labo bantu labo, mina as umuntu oyi-quadriplegia ngingathi as much as mhlawumbe umuntu akaxakeka, umuntu oyi-paraplegia ulimele kangcono kunami, ngoba uyakwazi ukugibela etekisini, uyakwazi ukuhamba yedwa, uyakwazi ukuphusha edrobheni, uyakwazi ukwenza njani, yabo. And bona abangconywana i-weather abahlukumezeki njengathi. Ama-quadriplegia ayahlukumezeka kwi-weather ngoba khona isikhathi makubanda uyagodola futhi kakhulu, uma kushisa uyashiselwa futhi kakhulu, yabo. So labo bantu labo abama-paraplegia abakanjalo
ngikithi babusisekile balimale kanconywana, bese kuba khona osuka la enkabeni kube u-T8 ngigcine kubami kube u-T9 u-T9 kuze kufike ku-T12. Loyo muntu ila esinqeni la kugcina khona ukuzwa kwakhe, ngaphezulu uyezwa. Abantu laba abakuthi mabelimale kahle-ke amabelimalile bona, okukahle kakhulu ukuthi bacishe amathuba ukuthi bahambe maningi kakhulu kubona, ngoba i-spinal cord sakhe sisuke sesilimala ngakuleli thambo eliwu-L elisicwembe, yabo, la kuthiwa kunomsila khona, yabo. Uthothi inyawo engasebenzi ingaphezulu lakhe, uthothi even noma ehleli wheelchair, samhleli wheelchair enqamuke kangaka i-back, yabo, hleli wheelchair ene-back engekho nje. Lo muntu akadingeka ukwenza into eziningi, lo muntu strong, lo muntu ukwenza izinto eziningi uyazenzela almost njengomuntu ocisha ahambe. Bese kuba u-L1 to L5. Lo muntu umuntu olimele lapha kulela thambo lelana-ke, mhlawumbe uyahamba, mhlawumbe akahambi naye, kodwa uma ejime emisela kungenzeka ukuthi aphinde asukuma ahambe, sangalunga kuyena, sangenzeka izinto eziningi kuyena. Bese kuba u-S, yazi u-S ngade ngithi mina ku-S1 to S3, kwanza uma sithi yathola u-S angani uma kugcina ku-5, S1 to S5. Ithambo leli eselicijile laphayana, yabo. Labo bantu labo izinto eziningi bayakwazi ukuzenza, baba strong, benza yonke into eyenziwa umuntu onormal. Even into eziningi ziyenzeka kubona. Nakho-ke ukuthi uyi-complete noma uyi-incomplete kusasuke kusasebenza lapho, yabo, kudepende ukuthi ulimale kanjani, yabo. Ngithi hayi sesiqedile nge-spinal cord ukusifunda. Umuntu usuzomazi-ke ukuthi njengoba ehleli izandla ziyasebenza, shuthi lona uyi-paraplegic, lo izandla ayisebenzi uhamba nge-motorize, shuthi lo ulimele kakhulu, yabo. Omunye asebenza izandla sothi inyawo ayisebenzi ahambe nge-motorize, usuke eyichomela naye. Abantu basona bathi uhamba nge-motorize ngoba nakho usukunemali. Hayi, usukunemali phoqa isimo. Yes, ama-wheelchair ayabiza ama-wheelchair, ngoba impilo yokuhlala kwi-wheelchair iyabiza. Zonke izinto ze-wheelchair ziyabiza. Mina ngiyaxaya ugovernment uma evumela ukuthi izinto ze-wheelchair ziyabiza, and ugovernment akasiphothi usinikeza ama-lightweight, akasiphothi usinikeza ama-motorized wheelchair, akasiphothi usinikeza ama-cushion, ama-air cushioner, jelly cushioner, yabo. Mawuthi uyayithenga lezo zinto zilako 14,000 15,000. Uthi uyofuna i-wheelchair e-lightweight ilako 20,000 24,000. Funa i-motorized ile ko 35,000. Uyithathaphi? Yabo. Impilo inzima yokuhlala kwi-wheelchair, iyabiza, akulula. Amaphilisi akhona, i-Dicolex yo 200 nemali, u10 phakathi, yabo. Amakhathetha, amaphilisi yini, yabo. Uyabiza nje. Ngithi hayi angibonge, asisubscribeeni, sikhomenteni, sifaka ama-like, and then sifundisaneni, nikhulume ukuthi nanenzani ukuze kube njani, nenzani ukuze kube njani. Sakheni impilo yaphambili, ngobani sesibaningi abantu abahleli kuma-wheelchair, bebancane beyingane, and bayahamba bayashona ngenxa yama-pressure sores nama-bed sores, nokuthi abazazi ukuthi i-level yakhe ikuphi ukuze ayithole, ayiqonde ukuthi uba. Siphinde sitholane futhi kwamanye ama-video engisazowenza. Sibonge.